Mangoma. Hey, usase-right mshaka usebenzile. Mshana yini lento? Amaqimbi. Angabaleki malume amaqimbi la. Abaleki. Isitshebo leso. Isishebo? Izicimbi? Amaqimbi. Lento ishingekho manje sekhona. Hayi ayikhona mdala ongakayinanzeleli ayikhona malume. Yenzwa lento ngisha Hayi wacha. Isitshebo malume ungazi. Isishebo? Yedliwa lento. Iyadliwa. Angathi iyahlaba nje. Hayi Inameva ngathi ipikili yini lento le. Ayihlabi malume. Yazi igoli Iyadliwa. lemoshela abantu bethu badala. Iyadliwa lento malume ungabadabuli. Ehlaba kanje? Ayihlabi abantu yabo. Ayibo ayihlabi malume. Izicimbi? Amaqimbi. Isholosho nayo. Abantu abona isitshebo konke lo kugcwele vele kunengi. Akulumi. Hayi isitshebo mdala. Hayi Mfana mshana. kanini kade kukhona ngoba vele kuyini Nihle lento le? enye ibrahim mnandi kakhulu ngomalo brayi Akunzima esholosho. hayi tsolo tsho kumnandi kakhulu siyakholisa Nihle lento le? hayi siyayidla Hayi mshana mina ngeke hayi ngidle. ngabaleki Hayi, ugodo ehiphu ngidla inyama. hayi nyama manje uzayibona ngapha Alala mangoma.